Mbukelo Intuzuma TV siyakubingelela wherever kufinyelela khona Intuzuma TV uchef ongapheki lo sisemarisburg. Mfowethu kunjani? Ngiyaphila bhuti wami, uyaphila wena bhuti? Ngiyaphila kakhulu. Bangibiza uchef ongapheki. Bangibiza baba. Ya mina bangibiza nje njengomuntu sengaze ngabizwa ngegama kuthiwa nguDudula. Yes. Ya uVE lo okhuluma naye uMavuka. Yes. Yes bhuti wami. Mfowethu siphuma umhla ka-30 mfowethu. Abantu bahambile abanye bagoloza. Kokuphatha kanjani lokho? Mfowethu angithokozile neze engathokozini kwami bhuti wami sinenkinga la abantu bokufika kuthe before kufika umhla ka-30 abaningi babo mfowethu bebehleli phezulu eMeyazoki. Labantu akade behleli phezulu eMeyazoki bebekudola. Labantu bebehleli lapha phezulu eMeyazoki bengafuneki nanama fridge ukuthi bahlale nama fridge ngoba iTransport yabo ayidingi ukuthi kube khona izinto ezinkulu ezizogcwala amabhasi mayifika. Inkinga manje mina enginayo bhuti wami individual. Abantu bokufika bahanjisiwe abako Malawi, Zimbabwe, Mozambique, whoever ukuthi uqhamuka kuphi. But bhuti wami angiboni mina amaSomalian ku-actwa njengana ku-acteke kulaba abase Mozambique nako Malawi. So leyo into igcina isishaya thina abahlali bala eSouth Africa. Ngoba igcine ngosuku ngathi into esiyenzayo asiyazi kanti bayayazi ama leaders eMarch and March ayayazi. Now abafowethu bakwazi ngisho futhi ukuboshwa baboshelwe abantu bokufika. Uyangizwa bhuti wami? Yebo, abantu abathi bona banama asylum seeker. Well njengoba bekwenza ioperation yokuvalwa kwetolo bekutholakala ukuthi mangabe sekuverify kucheckwa amaphepha echeckwa ingaba amaphoyisa noba usuku sekubani lo muntu osuke esecheck bathola ukuthi bathi lo muntu kulungela ukuthi abe la eSouth Africa. Kangangokuthi kuze kwaba khona iSupportage sibambe imeeting lapha ezantsi ekhoneni lika Retief no Peter Maritz. So now mengibuka mina ngibona thina qobo lethu sinobandlululo bhuti ngoba abantu abasuka eMozambique naseMalawi abantu abamnyama abafana nathi bathi thina sizothi futhi ba right labantu laba abaqhamuka ko Ethiopia nabaqhamuka ko Pakistan, Bangladesh, whatever la ungasho khona. But bona ba relaxile bhuti bahleli. Sibe inginga implement futhi ukuthi labantu akiwe kubona. But ngishiso ubhlungu bokuthi ngoba ngumuntu mina bhuti wami. Angikho phansi kweqembu lezepolitiki. Ngumuntu mina ofila ubuntu, ophila ubuntu. Mawumuntu banothando, nomusa, nomhawu, nozwelo. Bonke laba bantu banama asylum seeker iningi labo kodwa bahambile. Kodwa basele laba basePakistan ekuthiwa banama asylum seeker bona basele bhuti. Angazi ukuthi ke lapho iasylum seeker kanti isebenza kumuntu onjani. Kusho ukuthi bonke labantu emazweni abo kuyaliwa. Bekufanele ukuthi ke inhlaka zihambile zayochecka laba bantu abalapha eMeyazoki before kufika umhla ka-30. Kube ukuthi umhla ka-30 ufika seku-empty eMeyazoki sebebuyile abantu. Babuyela kuma tuck shop abo, babuyele emgaqweni abanamatafula emgaqweni bhuti. Wena mfowethu ngoba kuhleli laba basePakistan bahleli abayindawo mfowethu ufisa ukubona kwenzekani ngabo? Laba basePakistan bhuti wami sifisa ukuthi sibone inhlaka zezomthetho Home Affairs amaphoyisa siyacela ukuthi abe khona ababone labantu noba uHome Affairs averify labantu laba ukuthi lamaphepha abawaphethe ngaba kuona nama fake. Okokuqala lokho. Okwesibili lamaphepha abawaphethe kwamaphepha abagunyazisa ukuthi babe khona yini kuleli. Mase kuukuthi liyabagunyazisa ukuthi babe khona lelo phepha bazokwenzani? Inkinga bazokwenzani? Ngeke ungitshela ukuthi ngathiwa unepermit uqhamuka eBangladesh ufika la ufika wena uvula i-tuck shop. The rest iMaritzburg yonke mfowethu inabantu abanama tuck shop. Akuzona itolo ezinkulu zimbalwa. The rest nje yeMaritzburg igcwele ama-tuck shop bhuti. Mfowethu yini esiyenze wrong njengama South Africans mfethu ukuthi labantu basuka emazweni abo bafike basikhiphe kwibusiness ye-tuck shop because njengamanje ibona kakhulu abarun i-tuck shop. Njengamanje kuyiqiniso mfethu okushoyo ibona abarun ama-tuck shop. Although ke labantu laba befike ngesinxele azange baze bathi mabefika bese kuthiwa baveza amaphepha. Bafike balandana.
mase kufanele ukuthi bahambe sekufanele ukuthi kuvela amaphepha ukuthi kufanele ukuthi babela kanti awekhona amaphepha abathola amabengena amaphepha ingabe kufanele ukuthi bawathole ku Home Affairs wethu la eMaritzburg noba kufanele bona babuye ne document ile la bengene khona kune misunderstanding lapha because asisaqondi manje ukuthi kwenzakalani phakathi kwenhlaka zethu la kuleli la eMzansi Afrika futhi asazi ukuthi yini enzakalayo mhlambe kokunye khona sebefaka emakhukhwini abakwazanga ukufaka kulabo abagcine sebehamba bethathwa amabhasi sebethole ichance yokuthola ufaka emakhukhwini kulabo sebesele we don't know mhlambe I'm the one omunye wabo mhlambe nami engiyogcina sengifaka ekhukhwini but angisinayo inhloso yalokho sinenhloso ukuthi labantu laba ababuyele emazweni abo peace baphinde futhi babuye peace asibashayi bayatshelwa akuluthwa akwenziwa akushawa umuntu uvala isitolo okuphela kufanele konke esikwenzayo kwenziwe ngepeace kodwa njengamanje nje mfowethu ngiseshocked kakhulu about isituation ekuyiyona njengamanje besithi siyabakhipha sekukhona sesibavikela as-understand it ukuthi kwenzakalani kwavikelwa kakhulu kulabo abasele but kube lula kulabo abahambile bayihambela mfowethu bethenga ikhwama amasukese etolo yabo nginenhliziyo ebuhlungu mfowethu ngalento eyenzakalayo ukube bekwenzeka okukodwa sazokodwa singazi izinto ezu3 ngesikhathi esisodwa kusho ukuthi la kunento esiyenzayo thina ngesikhathi esirong instead ukuthi sisebenzise isikhathi esiright khona into engazange ihambe kahle la eMzansi Afrika futhi akumele kube ukuthi khona abantu bokufika abasele khona abahambile masikhuluma ngeforeign nationals sikhuluma ngomuntu across a country from your country to another country you are foreign national uma kuukuthi uzofika la uza kuleli lakithi kusho ukuthi lelo lizwe ilizwe liseduzane naleli lizwe la makuthi kuyaliwa ngale bangakubhekela indawo la ukuthi ukwazi ukuthi ukhosele la ubhace la kodwa manje ngithuka mina khona nabantu oweqamazwa ngaphezulu kwa3 oAfghanistan ayikho ngisho emapini yase South Africa but labo bantu bala namhlanje labo bantu labo siyababoshelwa bhutwami ngifuna ukukutshela iqiniso futhi kunensizwe eboshiwe nje la ngaphakathi uRasta uLucky mfethu kwenzekeni ngokuzwa kwakho inkinga iyaza kwethu lo oboshiwe angizukwazi ukuthi ngingene deeply kuyona cause information eningi angiyazi kodwa ngiyazi njengensizwa enesasasa futhi njengensizwa enomfutho but angiyazi njengensizwe elwayo ngiyazi njengensizwa efikela njengomhlonishwa obaba uphakela umthakathi efika njengoJesinta mangabe bezofika kuleyo ndawo abasuke sebe monitor amaphoyisa futhi so now angi-understand ukuthi kudina kuze kufike ekuthenini uza kwethu uyaboshwa kwenzekeni ngeke ngize ngingene deeply ngama-details kulokho bese sisakuleyo kuboshwa mfethu bese ilapha ey'nkundleni zokuxhumana sibuka umsebenzi woBruce Mhlongo yabo and bese uthanda as South Africa as abantu bakwezinye indawo but uBruce Mhlongo njengamanje usejele uboshiwe wena umaze umuntu onjani and ukuphatha kanjani ukuthi aboshwe ukuboshwa kwakhe njengomhlali wasePMB uyabona futhi njengomhlali wasePMB ekule country yakuleli loMzansi Afrika izinto eziningi kuleli loMzansi Afrika manithi nilwisana nazo ekungamele zenzeke kuleli loMzansi Afrika nigcina senigcinwe ngemuva kwezisele izinto eziright kuleli loMzansi Afrika limgcina loyo muntu ephila impilo ehighly kakhulu futhi kodwa masikhuluma ngokulungisa kuleli loMzansi Afrika bhutwami angifuni ukukhohlisa uyaboshela ukuthi uyalungisa futhi ukhale ekhindini kokuthi uyalungisa ingakho sithi sonke isikhathi izinto esizenzayo inhlaka zezomthetho siyahlonipha kakhulu ezala kuleli loMzansi kodwa into esinotisile abantu bokufika babahlonipha abantu bomthetho and bayibashaya and bayibajaha and banenkani futhi and abafuni ukubalalela futhi awukwazi ukuthi iphoyisa malifika kuwena linokhe endlini uvela ungavuli kuyiphoyisa elinokhaya okusho ukuthi lapho kwayilo muntu ola ngaphathe endlini akanamsebenzi nephoyisa and also futhi ngibhlungu ukuthi abantu bezokuvikela abakuleli loMzansi Afrika abahlonishwa abantu bokufika angazi ukuthi ubani ekufanele thabuyisa isithunzi in between umhlali waseMzansi Afrika ongekho kuyinhlaka zokuvikela okunomuntu okuyinhlaka zokuvikela
cause now sigcina thina sekuyithina abantu asebebuka ngeso lokuthi akufanele lela foreigner libe nenkani kanje engabe isosha engabe iphoyisa engabe ubani uyayibona lonto abantu bokufika actually kusho ukuthi bakhona kwabo la it's kune reason Dudula mfowethu siyazwelana nokukhala kwakho ukukhala kwakho wama South Africans wonke thina siyintuzuma TV siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sethembe ukuthi ukukhala kwakho ngelunye ilanga ziyosulwa lezo inyembezi asike sithi nje bonke abantu abahanjelwe kulabo abahambile nalabo abaseleke njengoba ke obaba uphakela umthakathi bethi cha engathi impela kumele bahambe ngicabanga ukuthi sebeyolala ngenxeba kodwa inxeba mawulele ngalo bhuti libhlungu okungcono ukulala ngeside eningalimele kodwa ke kuyobuye kulunge ngoba noba kushona umfundisi noba kushona iboss emsebenzini siyahamba sihamba isimo sijwayeleke lo take over ke kuhambe nize ngigcine senimjwayela ake sithi bazoya bajwayele nalaba abasele njengamanje abasatshelwa nabo ukuthi hambani phela nemakini bazoyibayi nakubona kungena emakhanda abo bazi ukuthi imthwalo usobhokweni yeah siyabonga kakhulu bhuti wami thank you very much Tuzuma TV we inspire sise PMB siyobabona ukuthi what kind of meals are they cooking there uchef ongapheki lo ufika selideke kwitafula siyacela ukuthi nisifollow lapha ney'nkundleni zokuxhumana on Facebook follow us on YouTube ni subscribe ku channel yethu bafowethu let's grow together siyabonga kakhulu